Ah, mntanami, ngithi angikujena nje ukuthi waze wamuhle nje mani. Waze wamuhle bhebhe. Listen, cela ungenzele kanje. Awubuke nje umuntu umuhle kanjani. Cela ungadlali lezi zinamnam lezi mani. Ngiyezwa kuthiwa khona abakulandela abanokulandela belokhu bezonamzwela la eduze kwakho. Ubatshene ukuthi ubaba wenzanani. Ngaze ngifike eqathatha mina ngibakhombise ngibabambe ngezami izandla. Hey ngoba kosho kuzogedezela amadolo endodeni. Ngizobabamba ngibabhabhadise. Hey ngizobabhabhadisa ngomlilo labantu man. Buka nje umuhle kanjani mntanami. Ya. Ah ngithi angikujele nje ukuthi umuhle. Ngaze kufike labo mashipinti ukuthi labo bezokunamuzela lana man. Ngizobakhombisa mina ukuthi ihlaba kanjani inkunzi ebomvu. Ngizobahlaba ngizobuya negazi. Kumele bengazi abantu ukuthi mina ngubhebhe mahlaba phansi abuye nodaka inkunzi emabalabala. Funa umuntu ozobhayizela indodakazi yami lana. No, cela usiphathe kahle. Qhubeka usiphathe kahle. Ubaba will be there for you. Anytime, anything. Mawukhona okudingayo noma ukhona okuhluphayo uthinte mina. Ngizobe ngikhona. Ngizobatshela ukuthi hey ababhasobhe. Batshele labafana babhasobhe man. Awubuke nje umhle kanjani? Natural beauty. Yini into engakufanele wena?